Yebo-ke bafowethu, nisekhona niyaphila. Asibonge bafowethu. Umfoka Mkhonza lo again. Asithembe niyaphila, ngimukele nonke abasha ama-new subscribers ku-YouTube nama-new followers ku-TikTok. Bafowethu, ngithi ake ngizokhuluma ngale ndaba ye-MK Party. Lempi ekhona ku-MK Party njengamanje no speaker walapha e-KZN legislature. Ake sikhulumeni le ndaba ikakhulukazi ma-MK amahle mangabe nikhona la. Ake sikhulumeni le ndaba le eyenzeka lapha e-KZN legislature. I-MK Party ke sesikhiphile istatement noma ake ngiqale la. uSpeaker uNontembeko Boys lo uphethe lapha e-legislature e-KZN. Ngicabanga ukuthi sonke sesiyazi ukuthi njengamanje uSpeaker wase-KZN ukhiphe istatement lapho ethi khona umisa amalungu e-MK Party mangaphosisa u-35 uthi uyawamisa ukuthi a-attende ama-session noma a-attende umsebenzi wawo for 5 days lapha e-legislature. And kulo 5 days bazobe bengaholi. Uyayizwa ke leyo nto? Bazobe bengaholi. I-MK Party ke isirespondile. Yakhipha istatement yathi MK Party akukho semthethweni ukuthi uSpeaker angamisa amalungu e-MK Party ngale yandlela awamise ngayo. So yamcela ku-MK Party ukuthi uSpeaker akahoxise le decision yakhe ayithathile yokumisa amalungu e-MK Party ukuthi asebenze njengoba enzile. So ithe MK Party ungashayi u-31 December mangaphosisi engahoxisi. Usephendulile kuSpeaker. Uthi uSpeaker no ayikho into azoyihoxisa. Amalungu e-MK Party azoqhubeka emisiwe emsebenzini for 5 days. Shota azobe engaholi. So kune debate ke manje ethi ingabe ngempela uSpeaker unawo enamandla noma unalo enigunya lokuthi angamisa amalungu e-legislature e-MK Party ukuthi emsebenzini ngale yandlela enze ngayo. Unalo enigunya. Uma silalela ke izazi zomthetho weParliament zithi uSpeaker akanalo igunya lokuthi angathatha isinqumo esifana naleso after i-session seyidlulile, ngoba yena nje esethatha isinqumo manje sokuthi amisa amalungu e-MK Party. Shothi sowuhlalile wacabanga wabuka wathi no laba angibaxoshe laba e-legislature ngokuthi benze ngale yandlela. So ngifuna ukuthi siyibheke ke manje ukuthi njengoba manje kunalo mdonsiswano okhona phakathi kukaSpeaker we-legislature ne-MK Party ukuthi kusho ukuthini ke manje lokho? Kusho ukuthini uma ngabe iqala ilokho njana i-legislature isebenza mangaphosisa, I'm not sure kodwa ama-date kodwa ngoJanuary uma iqala isebenza i-legislature silindele ukuthi kuyokwenzakalani ngamalungu e-MK Party njobe wamisile nje. Kuyokwenzakalani? Abanye ke izazi zithi hayi leni isiyodecidewa yinkantolo ngoba noSpeaker umile kutheni yena wenze ngokomthetho ne-MK Party ithi akukho emthethweni. So iyoqhubeka izifike phi lempi ekhona lapha e-legislature between uSpeaker namalungu e-MK Party ngoba mawungathatha ukubheka mina ngendlela engibona ngayo ngeke ngayenza nevideo la. Akuzange kuvotwe lapha mina ngendlela engabona ngayo. Kodwa baforsta ukuthi kube ngathi kuvotiwe.
ukuze baqhubeke bagcina uPremier uNtuli esesikhundleni. Enamalunga eMK Party lawa ayethukuthele ekwatiswa indlela izimo ezazi ngakhona ukuforsa ngenkani ukuthi abantu bavote ngaphandle kwe-secret ballot. So njengoba kwenzeka kanjena ke manje uSpeaker exosha amalunga eMK Party neMK Party idefender amalunga ayo ethi no ngeke azaxoshwa. Kusho ukuthini lokho ngeKZN bafethu? Ubani okumele ablenywe la? Khona mhlawumbe abathi hayi iMK Party iyona errong okufanele iblenywe. Ingabe ibi-wrong in MK Party ngokuthi ilwela amalungelo ayo lapha eParliament ukuthi amalunga ayo eParliament avote ngokuyimfihlo, ngoba kuyavela ukuthi kunanama threats ayevela enikwa amalunga eMK Party nabanye ukuthi uma ngabe nifuna ukusiphuca lesinkwa esisetafuleni nizokubona okwabonwa uSaul eBheke Damaseko beba threatenisho. So ingakho bebafuna ukuthi akuvotwe ngokuyimfihlo. So asazi ukuthi inkantolo iyothini ngalolu daba, kodwa ke njengoba sazi njengamanje udaba lisekutheni uSpeaker umile yena ekutheni wenza into eright ngokuxoxa amalungu eMK Party for 5 days ukuthi anga-attend i-legislature. Ne-MK Party ithi nayo iyawadefenda. So kuthini ukuphawula kwakho ngalesimo lesi njengamanje esenzeka lapha eKZN legislature between uSpeaker ne-MK Party? Uyibuka kanjani wena? Ungakuluphi uhlangothi ngendlela oyihlaziya ngayo le ndaba? Mina njengomfoka Mkhonza, as always, I'll defend the MK Party. I-MK Party ngithi angiyiboni into eyenzile e-wrong laphayana, ngoba uma ungabheka kahle lama video noma le footage lapha, akuwona amalunga eMK Party kuphela futhi lapha enza into e-wrong. Ayabonakala namalungu amanye ama-political party lapha enza izinto ezi-wrong. Kukhona nje elinye ilungu laphayana mangaphosisi umama uNomagugu oyi-MEC ka-health mangaphosisi, uyabonakala naye phonsa okuthile lapha, ekuphonsa kumalunga eMK Party. Kuthiwani ngaloko? Uthini uSpeaker ngaloko? Why uSpeaker equiet ngamalungu amanye ama-political party afana nayo umama uNomagugu ababonakala bephethe into ethile beyiphonsa kumalunga eMK Party? Kuthiwani ngalabo bantu? Kungani uSpeaker ekhetha amalunga eMK Party kube yiwona amiswayo abanye bengamiswa, uma kuwukuthi phela kunento errong enziwe amalunga eMK Party? Ingabe yiwona odwa enamalunga eMK Party enza into errong lapha masibuka lama video? Ake sixoxeni ngaloko bafethu. Ingabe uSpeaker uright? Uma eright uSpeaker, kungani uthi uright ngokuthi amise amalunga eMK Party kuphela? Uma uSpeaker errong, kungani uthi wrong? Mina sengishile lami side lithi uSpeaker wrong ngokuthi amisa amalunga eMK Party. Uma kuwukuthi aphula umthetho, akabonakala phela ngokuthi amise amalunga eMK Party aphinde amise nawamanye amalungu ama-political party amanye afana nomama uNomagugu Simelane. Uyayibona? Akungabi nokukhetha. In short iloko mina engizokusho la. Wena uthini ngendaba yokumiswa kwamalunga eMK Party? Ake uphawule ngaloko mfoka Mkhonza lo. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Ngiyanibona ngenelela, kodwa nje bengithi angiphuthume ngidlulisele le daba. Ngizobe seke download le video phinde ngi-upload bese sixoxa ngayo. Ngiyabonga kakhulu niphile mfoka Mkhonza lo. Thank you so much.